elashwa lo mama zingabi khona izilwane zingabi khona izizwe ngoba lento ngeke iziphume ifike izwane kuyena egazini so njengoba umbone ilandelwa lezi zinto akuzona eziphilayo lezi zinto lama butterfly nalezi impukane kuso into ephilayo kodwa izibunge zale yandoda kodwa ezivuswe ngomuntu ofile into embi imsakazo ukuthi masingase sihlehle siyilandele sifike sengabeze kugcine kube ngathi sibophisa abantu ngoba lento ijule kakhulu so kuhle ukuthi akalashwe umama kodwa azi ukuthi into ayidiliza kuyena udiliza indoda angayazi ashadiswe nayo Babudlamini ngiyajabula nje ukusikhazile wayikhuluma mama uyeva mama Ndiyeva tata usulahlekelwe imali eningi kakhulu tata ndiyasikenywa nosikenywa yes tata sizodedela uBabudlamini akulekelele ngendlela asakulekelele ngayo manje awuzokhokha mali Babudlamini asithembisa azokubuyisa awusehlupheka kakhulu ngeke senikhokhise